umnguni kwathiwa kusho umnguni wesibili kwathiwa mnguni nayi ingonyama yamaZulu isidlulile ibuya lapha ifike yadla ezinye kusho manje kuxoxa uSompisi ukuthi udle ezinye wathi sadle ezinye waphinde wadle ezinye yabisixhelwa yigudu inkosi yakwaQwabe yaphelela lapho. Uma wosuthu uma ongakashayi uyasizila uqothi imbokodo nesisekelo ufana endlovu emnyama yasondini usifuba singungubele takana sibhubukayo umuntu yakuzisa indaba undaba uhlome ehlathini ube njengohlanya uma khipha imbili ehlathini kwaceza kulalene esixhotsheni indaba engizwe ngimncane ngaze ngakhula ngaphinde ngayizwa bayede indaba ezethu webenda inkosi kayiqeda ngoba inkosi bayibize showe siyofa kusasa bayibize showe siyofa bayibiza nakwanongoma zinsizwana salani nonyoko esebonile amabutho ukuthi ayikho into esoyenza siyofa la kufa khona indaba ezethu ephe nazya bayomqalo kandaba siyongena ngomnyama ngomnyama kwamthashana nazya bayomqalo kandaba akhala amabutho athi uyaliciciza umamonga ngonyama uDinuzulu inkosi ayisathandwa umuntu manje akasekho ifunayo ngenxa ukuthi amangisi asebaqhathile kuthiwa baya kwala uthandwa umuntu lapho kwakubonakala ukuthi ingonyama njengoba ibheke esigodleni sayo ibheke esigodleni sayo manje osuthu isiyohamba ke manje iqinisekisa ukuthi nanoma ubani ukuhambana nendlela kayise iqinisekisa ukuthi iyaqeda ngayo waze wabizwe le inkantolo ebizwe ibona uMasodwedwe laba ebizwe ibona oJantoni laba uMasodwedwe uqondisa uMiss Edwards uJantoni iqondiswe uJohn Deere amangisi idino ukuthi yafike lapha yafika yangena ngonyama yakhuluma naye bamnikeza izicathulo kokuqala nje bamnikeza ingqabulela wathi ngeke azazifake ingqabulela sebeshisile phela manje amangisi basaka bephuthuma ke manje bephuthuma sangaba sihle kwasethi mefika ingonyama athi hawu hundi lolu olumahlikihlekana kanje kwasewathiwa hundi olumahlikihleki ngamanje kwasewathiwa hundi olumahlikihleki